Ikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhomela isitimela samampondo phakade ami. Bayakhala abanye bathi khuphuka nayo gumgedlela, bathi awukuphinde uzichazisise kahle lezi nyanga zonyaka ngesiZulu nokuthi zisho ukuthini. Laze labhekana nenselelo enzima igumgedlela, kodwa lokho lizokwenza liphinde lichaze nezinyanga zonyaka zakhona lena phela kwela kwa-Israyeli lapho kuthiwa kwazalwa khona umsindisi, ukuthi ngabe zona ziyahambisana yini nalezi nyanga zonyaka zaseRome okuyizona esesihamba ngaphansi kwazo sizidumisayo. Ake siqhathaniseke. Ikhalenda labathumbi bethu namhlanje lichaza ukuthi umhla ka-5 January 2024, kodwa kuleli lakhona kwa-Israyeli lethi namhlanje umhla ka-24 enyangeni kaTevet onyakeni ka-5784. Inyanga kaTevet-ke iyinyanga yesine, njengoba ngekhalenda labasithumbileyo kuyinyanga yokuqala uJanuwari. Thina ngapha sisenyangeni kaMasingana, lapho khona abantu baqala khona ukusingana uma beyofuna ukudla emasimini, okuyinyanga yesihlanu onyakeni ka-5785. February oyinyanga yesibili, okuyinyanga yothando. Kwa-Israyeli inyanga kuthiwa uShevat, okuyinyanga yesihlanu. Kithina-ke uNhlolanja. Lokho kusho ukuthi izinja amachalaha phela ahamba ecinga noma ehlola izinjakazi ukuze ezophinga. Bese kuba uMarch, okuyinyanga yesithathu. Kwela kwa-Israyeli bathi inyanga ka-Ada, kodwa lapha kwelakithi sithi uNdasa, okusho ukuthi izingane zisuke zizindasa ngezisu phela zikade zidla ukudla lokhuya okade kutshalwe ngawo uSepthemba, kwavunwa kancane ngawo uJanuwari. Sekuvuthiwe kakhulu manje lapho sezidla khona izisu sezikhuluphele ebantwaneni, zisuthi lokhu kudla. Bese kuba u-April oyinyanga yesine, kodwa kwa-Israyeli inyanga ka-Ada wesibili, okuyinyanga yesikhombisa. Lapha kwelakithi sithi uMbasa, okuyinyanga ka-8. Lokho kusho ukuthi ilapho khona abantu sebeqala ukubasa khona, njengoba kuthiwa uMbasa nje. Phela ubusika sebuyangena nelanga seliyashesha ukushona bese liyaphuza ukuphuma. Bese kuba inyanga kaMeyi, iyinyanga yesihlanu, kodwa kwa-Israyeli kusuke kuyinyanga kaNisan, okuyinyanga ka-8. Lapha khona kwelakithi kusuke kuyinyanga kaNhlaba. Lokho kusho ukuthi amakhaza asuke sengenile, kunomoya ohlabayo. Bese kuba nolunye uphawu lwenhlaba lena phela eyisihlahla esuke isiqhakaza ngaleso sikhathi, ekhipha izimbali zakhona lezi eziba noshukela ekuthiwa uvovo. Bese kuba inyanga kaJuni, okuyinyanga yesithupha, kodwa kwa-Israyeli kusuke kuyinyanga ka-Iyar, okuyinyanga ka-9. Lapha kwelakithi kusuke kuyinyanga yeshumi uNhlangulana phela. Lokho kusho ukuthi izihlahla zisuke seziqala sezizihlangula amahlamvu azo noma amacembe. Bese kuba inyanga kaJulayi, okuyinyanga yesikhombisa, kodwa kwela kwa-Israyeli kusuke kuyinyanga kaSivan, okusuke kuyinyanga yeshumi, kodwa kwelakithi kusuke kuwuNtulikazi. Lokho kusho ukuthi ezweni kusuke sekuqala kuba nomoya omkhulu ophephetha kusuke izintuli phela. Ubusika lobu busuke bukohloze onke amahlamvu kanye notshani suke bomile, bese inhlabathi isala ubala, bese ufika umoya uphephetha kube nezintuli. Leyo phela iyona inyanga ka-11 uNtulikazi. Bese kuba inyanga ka-August, okuyinyanga ka-8 ngokwaseRome. Ngokwa-Israyeli kusuke kuyinyanga kaThamuzi, okuyinyanga yeshumi, kodwa lapha kwelakithi kusuke kuyinyanga kaNcwaba. Lokho kusho ukuthi izwe lisuke seliqala libancwaba phela kade ushanela umshanelo lona uNtulikazi, sekuqala nokumila utshani obuluhlaza. Iyona-ke inyanga ye-12, 12 uphelile unyaka wethu. Kuphela izwe seliqala ukuba ncwaba, sekuzoqala okusha kodwa. Bese kuba inyanga kaSepthemba eyinyanga ka-9 ngokwaseRoma, kodwa kwa-Israyeli kuyinyanga ka-Av,
kuyinyanga ka-12, kodwa lapha e-Afrika kusuke kuyinyanga yokuqala umandulo phela lapho khona kusuke sekuqalwa kulinywa amasimu kwenduleliswa phela ngoba yilapho sekuqala khona izimvula zokuqala unyaka. Bese kuba inyanga ka-Okthoba eyinyanga yeshumi ngokwaseRoma, kodwa ngokwa-Israyeli kusuke kuyinyanga ka-Elul okuyinyanga yesi-13 ilapho kuphela khona unyaka wakwa-Israyeli. Lapha kwelakithi kusuke kuwumfumfu. Lokho kusho ukuthi ukudla okusemasimini kusuke sekuqala kufufusa lokhu kuphela kutshalwe ngaye umandulo. Okusho ukuthi umfumfu uyinyanga yesibili yokuqala konyaka. Bese kuba yinyanga kaNovemba eyinyanga ka-11 ngokwekhalenda lamaRoma, kodwa ngokwaka-Israyeli kusuke kuqala unyaka kuyinyanga kaTishri, lapho kuthina kusuke kuyinyanga kaLwezi eyinyanga yesithathu yokuqala konyaka. Okusuke kwenzeka ngalesi sikhathi kusuke sekunamachaphuzi kakhulu ngenxa yezimvula ekade zina zokuqala ngawo umandulo. Kuxokozela amaxoxo emihosheni, nazo zonke izilwanyana ezinwabuzelayo zijabula, zihalalisa, zijabulela imvula. Bese kuba yinyanga ka-12 uDisemba ngokwekhalenda lamaRoma, kodwa kwa-Israyeli kusuke kuyinyanga yesibili enguHeshvan. Lapha kwelakithi kusuke kuZibandlela, lokho okusho ukuthi izindlela zisuke sezizibiwe kungasahambeki phela ngenxa utshani obukhulu obusuke sebuvimbile indlela bukhuliswe yiyo leya mvula eselokhu ine udu kusukela ngokuqala konyaka kuye uSepthemba umandulo. Iphela lapho-ke indaba yokuchazwa kwekhalenda, kodwa lokho kusho ukuthi amazwe asentshonalanga esibala kuwo iRome no-Italy onyakeni sibadlula ngezinyanga ezine, bese kuthi kwelakwa-Israyeli sibashiya ngenyanga eyodwa. Kahle kahle siyahambisana nabo bakwa-Israyeli kuwukuthi bona ingenxa yalenyanga abanayo ka-13 zisebuthongweni ngalo igama lenkosi lena evale abantu amehlo nezingqondo zabo. Phela le nkohliso lena yayenziwe emandulo lapho kwangakholakala ukuthi umuntu omnyama uyoke afike emazweni aphesheya kwezilwandle. Kodwa namhlanje sesinabafowethu abasebenza kuwo lamazwe aphesheya kwezilwandle esixhumanayo nabo ngamafoni besho ukuthi njengoba wena ulele ebusuku bona kusemini kubo, okuchaza kona ukuthi lento kayihambisani. Unyaka awuqali kanye kanye kuwo wonke amazwe asentshonalanga nawase-Afrika, kodwa kuze kube namhlanje sona lesizwe esisebuthongweni ngegama lenkosi sinenkani sisakholelwa ukuthi le nkohliso esakhohliswa ngayo iliqiniso. Phela kwakukhohliswe okhulukhulu bethu nobabamkhulu bethu ngoba bona babengayanga ezikoleni, futhi nayo itheknoloji yayingekho ngalesa sikhathi. Manje thina siyenqaba ukukhohliswa ngoba sesizukulwane esisha, ngoba ngisho yona le migubho lena nemikhosi yakwamanye amazwe asentshonalanga asisayifuni, futhi nawo lamazwe abhalwe kulo leli Bhayibheli elafika nabo abakhohlisi bethu awekho kwi-map. Kodwa umkhulu wami wayengayazi yonke lento ngoba wayengenayo i-Google map. Kodwa kuyadumaza kakhulu ukuthi bakhona abantu abasha abafundile nabanetheknoloji, kodwa bayakholelwa kakhulu enkohlisweni ekwakhohliswa ngayo obabamkhulu bethu ababenganalo ithuba lemfundo netheknoloji, kanye nezihlobo zabo ezisebenza khona ko-Saudi Arabia, Israel, England, America. Bayazicinga lezi ndawo bengazitholi. Lezi wena ohlabelela ngazo uthi uJesu wabethelwa eKalvari ngenxa yezono zakho. Uhlabelela into engekho mngane wami. Nalo iGolgotha alitholakali.
zisebuthongweni ngegama